Angibonge nje ithuba elinqathe vele ukukhuluma nawe kama upastor ke sicela ukusubscribe sicela le video le sicela uqhubeke ubeke i-member ucontribute at least R9 every month noma kusenze account number ngokuthi ukwazi ucontribute ngokwazi ucontribute ngako at least contributor nge1 million rand every month. Siyabonga kakhulu. Sibheka la udaba olika Prudence iphilile uthi ke unjani ingabe kushona uma uphupha ingane na 2 years ikaka iqusile ngapha ke nyasula ngethishu lapho ekaka khona ngabe isichitho naso lesi. So esingakusho ukuthi uma uphupha amakaka engane upha esikhathini esiningi olubi nolungasho vele ukuthi kumele usukume uthole usizo lokhipha isichitho noma isinyama asuke begadla ngaso abathakathi. Umphupha amakaka engane upha olusho ibhadi nesikhathi esibi osukuzohlangana nazo empilweni noma singathi thina uma uphupha kusula amakaka engane upha olusho ukuthi kumele usukume uthole isixazululo seyinkinga noma uthole isixazululo sesichitho uthole isixazululo sobunzima mhlawumbe nezimo ezimbi esuke zikukhungethe empilweni. Siyabonga ke ungathi kungenza ukufanele usubscribe wenze ukufanele ulike le video bese ubheka kamanye ama video asenzayo insuku zonke akhona la nanokuthi ke ungakwazi ukuthi contribute ukuthi ube member ya channel ngo9 every month. Kulula ikhona account number where you can contribute at least noma ungazi ukucontribute ngakhona to sustain the channel noma ucontribute nawe to make ama means ukuthi channel ikhule. May God bless you. Siweni